Hayi ngeke madoda, hayi ngeke madoda, akukhunye iqiniso. Kuyonakala izweni uma singasukumi thina. Uma konakala siyothi sasithulile. Ngeke madoda, ngeke madoda. Uyabona udaba oluthinta abantu bokufika, hayi khona la isiphuma khona esandleni madoda. Udaba oluthinta ungumasha, khona la isiphuma khona. Udaba oluthinta uJulius Malema, khona la isiphuma khona. Mase kukhuluma mina ke, kusuke sengikhuluma ke okokugcina ngci. Udaba oluthinta abokufika nohulumeni wase South Africa, hayi khwala liphuma khona, khona iyaphuma esandleni. Udaba oluthinta amamashi la wenzakalayo, yaphuma esandleni. Uyabona ke into uma izophuma esandleni, uyibuka ukuthi siyaphuma esandleni, yaphuma esandleni manje. And akufanele ngabe lento ethinta amamashi ifika kulesigaba efika kusona. Akunasidingo, akunasidingo ukuthi ifike lesigaba efika kusona. Kodwa makukhulunywa iqiniso, khuluma iqiniso, hayi nasidingo. Julius Malema, lapho ukhona ndoda, ngifuna ukukuthinta impela nawe. Uyazi ukuthi mina ke umuntu uma ngimkhonzile, ngisuke ngikhonza ispirituality sakhe. Kodwa ngeke ndoda, ngeke ngikukhonza impela mfowethu, futhi akekho umuntu oyongishintshisa ukukholelwa kubuhlakani bakho. Kodwa kulokhu, hayi baba, iyaphuma esandleni. Sho mina uKing Bhaka, futhi onyanya ufokofo, ngeke ngize ngizwe ngempatha mina. Sho mina uKing Bhaka, into mayiphuma esandleni, ukuthi isicefe salezi zinto eziphuma esandleni inganakwa, igcina igaxelisa abantu abaningi abahleli emakhaya. Noma yini into ebayi riot igcina igaxelisa abantu abahleli emakhaya. Nimbonile nje uTrump le ko USA enza izinto zakhe namhlanje, kugaxela abantu engakaze bacabanga ukuthi lento ka Trump umuntu iyom affect. Oh, diesel banyukile. Oh, banyukile o diesel kakhulu, uya affecteka lapho ukhona njengamanje. Ezinye izinto ziyamdinga umuntu ozokwazi ukuma bese yakhuza, bese yakhuza. Hayi ngeke madoda, ngeke, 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 ngoba izothi isuka lento ibiphuma esandleni. One, kuyilungelo, into ekwi-constitution lengikhuluma ngayo, kuyilungelo vele lomhlali waseNingizimu Afrika ukumasha. Ukumasha kulona icala ngeke futhi kushintshwe manje mase kuthiwa ukumasha sekuyicala. Ukumasha akulona icala, futhi akushiwo ukuthi imasha kangaki. Kodwa umbuzo wami uthi, kuzoze kumashwe kangaka yini enzima ukuthi uhulumeni akhiphe izwi elithi abantu abangenawo ama documents wokuba seNingizimu Afrika abahambe? Yini enzima ukuthi upresident bezongena kwipodium aqinisekise lokhu ukuthi uma ungenawo ama document aseNingizimu Afrika, hamba? Kusatshwana ukushiwo leyo nto leyo, ngoba vele umuntu ongena ekwi-country without i-documentation yokungena kulo country, lo muntu usuke enza ubugebengu. Yini enzima ukuthi umuntu bese egqekezile wangena ngaphakathi, usuyasibamba isigebengu, bese uyasibopha, bese usifaka ejele, from ejele siphume sihambe siye kuko? Yini enzima? Mina understand mina ukuthi yini enzima engazi impela nje into kuze kusuka umsindo, kuze kuphithizele icountry, kuze kubukeke sengazuthi la kwi-country akulawuleki. Yini enzima nje uhulumeni, upresident, ukuthi ayi-addresse lento, ayi-addresse lento ukuthi bonke abantu abakuleli zwe abangene ngokungemthetho igebengu lezo? Izigebengu lezo. Bonke abantu abakulelizwe abangene ngendlela abangahlushwa labo ngoba banama document. Abantu bethu abakwamanye ama-country abanama-document, ama-countries abangawahlukumezi. Kuzoze kusuka amanye ama-country acabanga ukuthi kuhlukunyezwa abantu bawo kwenye izwe, kanti akuhlukunyezwa muntu, kukhulunywa nje ngamaphepha okukwazi ukungena ezweni. Yini enzima? Hayi ngeke madoda, ngeke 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 madoda, ngoba manje akufanele phela kube ngathi siyidididi sonke emhlabeni. Ngeke nje wena uvele usuke manje uyogulukudeka uyongena e-USA, uzoboshwa, uzoboshwa. Hayi ngeke ngeke ngeke, uhulumeni usiqala ukusolisa manjena. Awukwazi uhulumeni ukuvele nje yonto into ekumele ibe seqhulwini. Hayi lokuthiwani, kume ukuthi sithi abangenama document abahambe, sifuna amaphoyisa angene door to door, kubhekwa abantu ukuthi banawo ama document. Yini enzima lapho? Ikithathwe nje lento njengento ephuthumayo ukuthi abantu abangenama document abahambe. Ku isonto nesonto kubalwe abantu sebehambile abangenawo amaphepha, njengoba kakade kubalwa abantu ababehaqwe i-coronavirus. Sinikezwe ama-stands ukuthi kuleli sonto sekuhamba abangaki, elendela kuhamba abangaki. Unginalokho kuloku mbambatho. Hayi ngeke madoda, ngeke madoda, hayi ngeke madoda, hayi ngeke madoda, ngeke. Lento nje bafethu, mawuthi uyayibuka uyayibona ukuthi upresident uthuleleni. Why umuntu ezoncengwa ancengele ukuthi khona igebengu eyingenile? Hayi ngeke madoda. Mhlawumbe abanye abantu abayi-understand lento uthini. Ukungena emzini womuntu ungenayo imvume wisigebengu baba, uyatrespassa mos. Hayi ngeke baba, ngeke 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 ngeke, hayi ngeke baba. Hayi lento manje ifuna ukushintshwa kube sengazi ukuthi kuliwa nama foreign. No mos, kuliwa negebengu, and igebengu eziningi yilezi zebala lethu ezingena ngomkoshosho. Hayi ukuthi azikho ezinye zezinye inhlanga, uzwe kahle, zikhona nezinye inhlanga, kodwa noma yinini lento isikhathi esiningi isebenza ngobuningi, ukuthi ama statistics aveza ukuthi ubugebengu obuningi benziwa yilabantu abayebala lethu abangena kwi-country bengenawo amaphepha abanye babo. Hayi ukuthi amandiya wabenzi, amakhaladi, abalokhu ababelungu abawenzi, azinhlanga azikwenzi, ziyakwenza, kodwa ama statistics athi abantu abona kakhulu ilaba. Sengiphenduke laba bathi yini ngingashiwo kwezinye inhlanga, why focus ama statistics yilaba abona kakhulu. Asinalakho idube namhlanje ngenxa yabantu abayibala lethu. Hayi ngeke madoda, hayi ngeke madoda. Julius Malema, ake ngize kuwena ndoda manje, ke ngize kuwena ndoda. Kumnandi ke mawuboniswa yimina, ngoba mina at least ngiyaku-understanda futhi angizi ngepolitiki. Julius Malema, hayi ngeke ndoda. Julius Malema, ngiyakwazi ukuthi uhlakaniphile mos, futhi ake ngiqale ngikuprotect nje before ngikutshela iqiniso lakho. Lento ukuthi khona imali onikwe yona eyokuthi uvikele abantu bokufika, ayikho, amanga lawo. Ayikho imali onikwe yona ukuvikela abantu bokufika. Hayi, lapho ayikho imali onikwe yona ukubavikela abantu bokufika. Wena Julius Malema, wena ufuna ukuthandwa iAfrika yonke yonkana. Wilenhlobo ethi mayifuna imali igcina inikela ngabantu bakubo. Wilenhlobo enjalo bafo, ukuthi wena unganikela ngomuntu wakini ngoba ufuna lokhu onephupho lokuthi uyakufuna empilweni, ugcina unikela. Wena unganikela futhi even nangengane sometimes oyizalayo, ukuthi hayi ngeke izwe ngengane. Unganikela bafo uma usufuna leyanto, ungasacrifice into ezibalekile my brother. Bafethu, njengoba silapha eMzansi, asinayo enye i-country ekuthiwa singabalekela kuyona. Mas siya kwamanye ama countries, sibuyiswa kule country le. Hayi Julius Malema, ngikutshela iqiniso mina my brother, tshela iqiniso. Yilokho kokuqala ekokuthi ufuna ukuthandwa, kodwa manje ufuna ukuthandwa kambi, ngokuthandwa ngongakwazi ukumela abantu bakini. Bafethu, ukucrowdeka nje, ucrowdeka nje akukho right. Lento ifana noma koChristmas. Kufika ama-visitor obungaba-expectile, fica indlu icrowdile nje, gcwela ama-visitor lana, kuyadliwa, kuyaphuzwa, kwenziwa yonke into ngesiphithiphithi. Uzwe ngenhliziyo bengabe uyi-breadwinner, uthi, "Ayi, kodwa bohamba nini?" Kucrowdeka nje, akufunde kucrowdeka baba. Lento akufanele iziliwe yingane lezi zilwa ingane. Kumele ngabe nina malema lento niyakwazi ukuma ukuthi ngathi sebaningi abantu abazigebengu abangene ngokungemvumo, amaphoyisa wenza umsebenzi wawo okufanele. Hoyi, ingoba ufuna ukuthandwa, mfethu. Okwesibili, mina ngiyazi, mina ngithi ispirituality sakho siyadonsa kulamazwe lawa ngaphandle, siyadonsa. Ama rituals wakhe amanye owenzayo ayaconnecta nengaphandle, nalamazwe angaphandle. Uma nje ngingalibeka limi, ngingama ngithi umuntu oyi-spiritual father sakho ukulamazwe angaphandle, you respect, urespecta leyo nto, iritual yakho. Mina ngifihli, mina ngiyakwazi ukuthi ustrong lapho nje, mfethu, awoni la strong lapho. Futhi ngiyazi ukuthi ipower ohamba nayo iyakwazi ukuphenduka, but akufanele usebenzise ipower yakho kakhulu kakhulu kungenasidingo. Ungayisebenzisi kanzima ipower. Makumele wehlisa umoya, ehla ukuze kukhule yona ipower. Ungalwi into ekhombisa ukuthi lana abakwenu sebeyangabaza, abalandeli bakho, mfethu, sebeyangabaza, abantu abavotayo sebeyangabaza ngokuhluleka ukubamela. Mina ngiyabona ispirituality sakho, kodwa mangaqhamuka umuntu athi unikezwe imali, hayi, amanga lawo, amanga lawo. Yini enzima, Julius Malema, ukuma ube uMalema esimaziyo okwazi ukuma ey'ntweni ezibucayi, ume uthi umuntu ongena eSouth Africa engenawo amaphepha isigebengu leso, akaboshwe leyo muntu, akaphindiswe kela kubo, bebuye kabuye senamaphepha? Ngoba sisho ukuthi abangezi abantu, sithi kodwa bangene ngendlela. Yini enzima, Julius Malema? Uyoze ujwayelwe yingane nje impela, uyoze uthukwe yingane ngempela, ngoba yini enzima, mfethu? Hayi, ngeke Malema, mfethu, ngeke Malema, ngeke Malema, ngeke baba, ngeke baba. Ake nibe namasende njengamanje, ake nibe namasende manje, ake nikhulume nje iqiniso, iqiniso. Even manje uma ungabona umuntu ejump engena emzini womuntu, i-criminal leyo. Umuntu bejumpa ezeNingizimu Afrika, i-criminal leyo, isigebengu leso. Awukwazi baba umbhambatha, kuthiwa kunezigebengu ngaphakathi, uyambambatha, uyambambatha. Hayi, ngeke baba. Kanti inhloboni yepolitiki leseniyidlala manje, inhloboni manje? Akusho mina uKing Bhaka futhi onyanya wafokofo, ngeke fokhole mina, ngeke fokhole mina. Bathule nje abantu, bathule nje abantu, madoda, ngoba uyalibona. Ake ngibuye ngixwayise laba abamashayo manje, ye madoda, anginichazele kanje. I am a spiritual person mina, hayi futhi uma mpara spiritual person. Niyabona isiphithiphithi esenzakalayo, uma isiphithiphithi sabasiningi esenzakalayo, kwaba nesiphithiphithi esiningi, imimoya legijinywa nayo, amadlozi abantu legijinywa nayo, sekukhona ngisho iy'lwane within abantu. That is why uzobona abanye abantu bebe-practice ama-rituals wabo ngendlela abazopractice ngayo during ilokhuzana imashi, ku-involve imimoya. No, imimoya beke yasebenza kanzima, ifuna igazi. Ngiyanitshela nje mina, imimoya beke yasebenza kanzima, ifuna igazi, isuke izifunela yona. Fana noma usebenza kanzima, funa ihlalihlale, ubuye uhlabe, hlalihlale, ubuye uhlabe, hlabe inkomo, hlabe imbuzi, uhlabe inkukhu, uhlabe. Imimoya nje beke yasebenza kanzima, yagijima, ilwa, beke yalwa, ifuna igazi. Kulesigaba esikusona ngeke ifune igazi lenkukhu imimoya, ngeke ifune igazi lembuzi, ngeke ifune lenkomo. Kuzothi qhwi masifuna igazi lomuntu. Hayi ukuthi inini abantu abahola imashi enizothi hayi, sesifuna leyo nto leyo baba. Kuzovele kuvuka abantu emalokishini ngokuhlukahlukana, bavele bababulala abantu bokufika, bethi sithe hambana. Nizwa uthi uyezwa sekufe 5 ngapha, sekufe 4 ngapha, sekufe. Imimoya iyobe isihlabela igazi. Lento is too dangerous, bafethu. It's too dangerous lento. Kuthi uthi uyagijima uyokhuza, uzwe kuthiwa nangale sekukhona selimele, nangale khona selimele, ingasakuyethiwe imoya mayisifuna igazi ayilawuleki and iyazenzela. Njengoba ngikhuluma nguKing Bhaka, ngithi angikhulume ukuze nayo imimoya izwe ukuthi mina ngiyazi ukuthi isiphetho kugcina kuyini. Ngiyazi. That is why ngithi mina bafethu ngeke ngeke thulelweni ngempela manje. Yindaba lento ingasukumi nje kubiwe bold ukuthi abahambe. Khona umuntu awayethembisa ngezinga eliphezulu lekuthiwa uba ubani lo muntu ommele iPA lapha yana, ubani lo muntu ommele iPA lapha lokuthiwa uGayton eyayithembisa leya out leyana isakhankasa mani, yayizigxuma izivuza amathe ithi abahambe abahambe. Namhlanje ithuleleni le out madoda, namhlanje ithuleleni le out madoda. Hayi ngeke bafowethu, ngeke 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 kuzoze kuphenduka izwe. Uyabona nje ngesikhathi se-looting akekho umuntu owayeplana kusahlukunyezwa uZuma, kulokwehluka kwenyuka, kuyiwe enkandla, kuyiwe enkantolo, kuyiwe enkandla, kuhlangane kune-COVID, kufika amaphoyisa phazamise. Akekho umuntu owayeplana lanto izojika esithubeni iphenduke into aphenduka yona ngeJuly unrest. Akekho oyeplanele yanto le, yazenzekelela yona. Even nabantu ababekhuluma njengama public speaker, not as ama instigator. Laba gcina beyona ama instigator. That is why noma uthi uyawabopha ama instigator, awabopheki because awayiplananga leyanto. Wona ayekhuluma ngokubona kuhlukunyezwa ikhehla. Lana kasikhulumi kwilevel yekhehla, sikhuluma kwilevel yemimoya yala eNingizimu Afrika versus imimoya yakamanye amazwe. EyaseNingizimu Afrika ithi kwangena igebengu akwathulakala nje. Hayi suka nini madoda. Malema, ngiyacela mfethu, ngiyazazi ezinye ingqinamba ezithi isinqumo sithathile ungasijiki, kodwa lesi hayi sijike kancane, ungasijiki kakhulu, sijike kancane. Ngibonile mina ukuthi uyazama ukusijika, wasijika ngo-wrong futhi. Sibonile mina usuthi uyazama ukusijika, wasijika futhi ngo-wrong. Usuthi hayi kulungile, abangenama document abenzelwe bekhona la ama document. Eh baba, ngikubonile ukuthi le ama document uyakubona, uyayibotha ibalulekile, kodwa iphutha elokuthi uthi abenzele swebela. Funa bahambe, uma sebehambile bese benza kahle ama documents abo. Lento yabantu abangenama document isihlukumeza even nalaba nkosi yami abanama document, which is unfair kubona. And izwi manje alisaqondi, sengathi manje kuliwa nama foreigner. No, nathi phela sama foreigner kwamanye amazwe, akwazi ukuliwa nama foreigner, kuliwa nento eyisigebengu engena ngokungemthetho. Umuntu ongathi hayi akuliwe even nanalaba abanama document, yilesilima ke leso, isilima ke leso, asazi lutho. Ngisho ukuphuma nje kwi-country siye la eAfrica sikwazi, let alone ke ukuphuma ke manje sesiya ko Mauritius, asazi leso. Bakhona bangasho bethi hayi abahambe even nalaba abanamalo, bese uyambuza umuntu loyo ukuthi mfethu uke nje wayi-applyela ivisa ya approve, waphuma kwi-country, wahamba ngendiza phezulu, yabo. Umuntu nje uke waphuma ke nomuntu osazophuma ngeke azasho kanjalo, kodwa loyo angama ukuthi abangena document abahambe, ngoba nawe mawuphuma ngeke uphume baba ungenayo ivisa uya kulamazwe lawa ngaphandle, ngeke uphume ungenayo ivisa, ngeke baba. Even la koSwazini la, ilaphi la elokhuzeni la lamazwe la ala eAfrica, ukuya ungenayo ipassport baba ngeke uzuye, yafuneka ipassport, yafuneka ipassport. Let us all be honest and respect our country and face the truth. Kungabe ngathi ezinye ingane ngabe zimasha bengathi ziyahlanya, akusakhathele zona, sekukhathele ngisho amadlozi ala eSouth Africa. Hayi amadlozi azo, umehluko zona zibe umhlatshelo ukuthi gijimani, kodwa kukhathele ngisho amadlozi ala eSouth Africa manje. Ngoba yabonga ukuthi kuyaxhashazwa, kulethwa izigebengu, kuthiwa aziphathe ngenkani, azingene ngenkani. Cha suka. Cha suka. Suka. Kusasa losithathu ngizobe ngikhona eRocky Ridge, ngizobe ngisebenza. Saturday ngiyobe ngiza lapha edamini, ngiyobe ngizosebenza ngezinga eliphezulu yonke insebenzo Saturday. Ofuna inamba yami, 0798130260.